njengoba silana sihlangene ngokuziphatha kwamantombazane, sihlangene kahle kahle ngokufundisa ukuthi amantombazane kumele aziphathe kanjani. Mina-ke nje umuntu wesilisa ngingazi ukuthi umuntu wesifazane uziphatha kanjani. Umuntu wesifazane kuthiwa kufanele aziphathe kanjani? Umuntu wesifazane kuthiwa kumele ahloniphe umntombi wakhe, angavumeli wonke umfana adlale ngaye. Afuna avumela yedwa. Cha, angavumeli umuntu. Angavumeli umuntu. Manje lento esesiphongweni-ke eyani? Ichashazi. Lifaka umuntu onjani? Lifakwa umuntu oyitshitshi. Umuntu oyitshitshi. Yebo. Okay. Manje ngeke ngezwe kuthiwa nizobe niyotshala, yini etshalwayo? Sisuke kahle kahle siyintombi isigqoke ubuhlalo bomhlophe, sihambe sentabeni ifike kushisa isilwane esithize bese siya ngasemfuleni. Sishisa siphila. Yebo. So kuya watshala kangaki nje lensini le etshalwayo? Kathathu. Yebo. Yini le kwenza ukuthi uqhubekizeni? Yini le kwenza ukuthi ugqugquzeleke ukuthi ekuziphatheni? Engenza ngigqugquzeleka ukubona osisi abadala kunami behambile baze bafika la befike khona zingekho inkinga abahlangabezana nazo. Wena nawe ngokwakho ufisa ukuthi uzofika emshadweni usagcinile intombi? Yebo. Uyakwazi ukugiya nokugqoza